Sawubona Mapendo. Awu, Londi, ubekwa yini ekseni kangaka? Sawuzophuza njalo? Hawu Mapendo, sengisizakwa ngaleyo ndlela vele. Awu, ungabuza mina. Phela wena uyaziwa wena ukuthi nje uyazifikela einkambeni zafaro. Cha. Namhla ngitene with a different story. Ngicela umsebenzi. Uzocela umsebenzi Londi. La kwaPhendo. Hayi mhlambe ngiyaphupha. Hayi angikuzwa kahle mina ntombazana umsebenzi wani lo ufunayo? Hayi, ubona kahle and mina ngimisele nje ngicela umsebenzi. I'm an artist. So ngenzela ukuthi ngikhona promoter music wami nakuwe kanjalo ibusiness ikhona nje ukuthi iphakame. Bana babona ukuthi sekune artist le performer ke endzaweni yakho nabo bayokhona ukuthi bagcwale. Yonke lento echazayo mina bengingazi mina ukuthi uyiartist wena mina ngizazela nje intombazane nje esikima nabafana abarongi edakutshwala.